Hi there, Sanmunani Moleni. Welcome to Face Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Thando nesithembu kanye nezingane zesithembu sasaxoxa futhi. Kunalento yokudabukela uMakhwela. Simdabukele simbona laphaya ku-season 8. Akazi uMakhwela ukuthi ubejabule ngani, kodwa ikhona into eyaba nalowo muzi uthi hayibo uMakhwela uyingane, mhlawumbe ezinye izinto akazi-understand, ezinye ukuyibuka ku-TV ukubuka into ku-TV mhlawumbe nokuyiphila ayifani. Futhi lento hhayi ukuthi eyakhe kuphela, kuwona wonke amakhosikazi, because uMacele ube u-first wife, but sebe u-first wife sebefika yila ese-experience khona ukuthi kunjani ukuba khona kwabanye abantu emshadweni manje. Ngoba maye evuma ukuthi kuzoba ney'ngane eziwu-20 enye indaba, mase bekhona-ke isihamba leyo minyaka yila sekubonakala khona-ke ama-changes abakhona. uMakhwela sithi kuye uthando nesithembu ubuke kanye nathi, kodwa phela nathi angithi njengoba sibuka nje i-TV show kukhona ukuthi enye into baya-act, enye i-script, asazi ukuthi ba-happy noma kunjani. Okunye siyakubona, okunye asikuboni. Naye uyalapho and into esibukayo uyingane for ukuba u-number 5. Yimpilo yakhe yes, ngoba khona omunye uzojaha usho leyo nto, kodwa uyingane ukuba u-number 5. Ngoba from number 1 to number 4 kunezinto abangazisho ku-TV, kukhanda i-TV show. Why sisho njalo? I-TV show mawuyilandela kahle uzoyiqala ekuqaleni, uqala ingakafiki kuma-interviews enziwe before season 1, kuyavela ukuthi osakhuluma kuleya TV show ubaba uMsileko, osabhala le ndaba ubaba uMsileko. Kahle kahle kumakhosikazi kuyavela, kodwa asakatholi because abakahlali kwi-hot seat or abakahlali la abaveza ngempela ukuthi isithembu sibe sihle la, saba sibo la. Nakuba-ke umayeni masimlalela siyakwazi ukuthola izinto ukuthi hhayi la ziyakhala. uMakhwela-ke yena mayebuka i-TV show, yes simjaja ngokuthi uthando nesithembu ubazi khona, kodwa engaphandle engaba nento yokuthi phela i-experience yabo mhlampe yami izoba different, njengoba nje ikhona lento ku-social media abantu bethi same man different experience. Sithi-ke linda dade, ngoba wena lo muntu othi same man different experience, u-different experience uzowubona uswenzeka kuwe. Yebo leyo nto khona ukumdabukela, nami ngiyamdabukela, ngiyazi ukuthi indaba yakhe ngiyamdabukela. Le minyaka emiyishoyo, ngoba phela kukhona abaveza iminyaka yakhe la, angiyiconfirm-ke ngoba angakayifuni ukuyithola ukuthi ngempela iyona neminyaka yakhe eyoba u-number 5. Ubaba othi ekubuze into ajike angayilaleli, ongakwazi ukuthi ngiyaxolisa, athi akubuza into ayijike leyo nto ayenze ibe ngaye, wena ube wrong. Ufuna ukukubuza inkinga yakho, ebuza amakhosikazi amtshele, ajike lento atshelwe yona ayijike ibe ngaye, kube wrong lo khulumayo, kodwa kubuze yena. Sithi uMakhwela uzothini? Kodwa-ke umendo, angazi nami kuthiwani umendo, lento eshoyo ngesiZulu, laba abamdabukelayo banomuzi wokumdabukela, yesi siyamdabukela ewu-number 5, ngoba nabanye asebebuya khona kwisithembu kulezi iy'namba ey'landelayo abakhuluma into ezwakalayo, bakhuluma bebe-confused. Omunye ugcine engasazi ukuthi woniwe amakhosikazi aphakathi owoniwe ilo muntu omfake kwisithembu, because ombiza kwisithembu uhusband, ombiza kwisithembu uMsileko. Yena mhlawumbe ekuhambeni kwesikhathi engagcina sethi uMacele u-cold. uMacele akekho i-agreement anayo noMakhwela, just like amakhosikazi akhona manje emzumba akana-agreement nabo. Bona bathembe uMsileko njengoba bengasakwazi futhi manje ukumbuza imibuzo, ngoba ukuze babe khona kungenxa kaMsileko, noMakhwela ekhona kungenxa kaMsileko. Kodwa sibuka ukuthi cha, waze waba yingane-ke umuntu ona-25 eya kwisithembu, kodwa-ke bazothi abantu kuyenzeka. Siyobona naye seyivela indaba yakhe ngoba uyangena, akukho okungakanani esakubambile ngaye. Kodwa laba abamdabukelayo, ukhona umuzi wokumdabukela, ukhona.
Kufana nalento besiyibona ku-season 8 ukuthi owabuyiselwe ngendaba abuze amakhosikazi akhe or makudinga ukuthi ku-addresswe izinto ey'thanda ukujula akabi right. Mase eya kulaba ahleka nabo obekuwumacele nomakhwela use-right. Kungathi ukwenza ngamabomu kanti mhlampe kungenzeka ukuthi bengasiwa amabomu kodwa besibona ukuthi hawu la azobuzwa khona imibuzo ukuthi kwenzakalani kunjani. Ufika khona nje esengasekho right emotionally yabo akasafuna ukukhuluma. Mase umbona nomacele ngqo umseleko. Manje kwayana leyo nto nokuthi amakhosikazi siyazi ukuthi awakakhulumi manje siyasaba ukuthi makhwela uzofika utholeni laphaya. Kodwa ku-season 9 uzofika nomakhwela ngoba phela u-season 9 ila sifuna ukubona khona umakhwela ukuthi usefike kwathiwani kuye ngoba phela ayaziwa indaba yakhe ngokwe-TV yaziwa yithi noSibe nomamkhulu. Bye.